Matthew 6 verse 19. Matthew chapter number 6 verse 19. Ningazibekeleli ingcebo emhlabeni lapho kona inuntu nokugqwala nalapho amasela efohla khona ebe, kepha ngizibekeleleni ingcebo ezulwini lapho kungoni inuntu nokugqwala nalapho amasela engafohli khona ebe, ngokuba lapho kukhona ingcebo yakho nenhliziyo yakho iyakuba khona lapho. Elukhuleke ekhaya singola ukhona egameni likaJesu. Brother basenga ngicela ukhuleke egameni likaJesu. Baba uNkulunkulu ongcwele Nkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu mnenamandla wonke Baba, izwi lakho linguqobo, khuluma ngalo ngumntwana wakho, indlebe yethu siyithumbela wena Baba wethu ongcwele, inhliziyo yethu siyithumbela wena uNkulunkulu wethu ongcwele, ibe isitsha esilungele ukumbozela izwi lakho uNkulunkulu namandla, lihlabe lijule lihlale lenze umsebenzi walo empilweni zethu ngayo uKristu Jesu inkosi yokuphila manje lokhathana. Hallelujah. Hallelujah. Izwi lenkosi lithi ningazibekeli ingcebo emhlabeni. Hallelujah. Izwi lenkosi elithi asingazibekeli ingcebo emhlabeni. Hallelujah. Uthi mangabe eqhubeka lithi lapho khona inundu nokugqwala nalapho amasela efohla khona ebe. Hallelujah. Kusho ukuthi wena mawumzalwane osangumzalwane obambelele ezintweni eziphathekayo kulesi sikhathi esibhekene naso usenkingeni. Uma uzozibekela ingcebo emhlabeni ukhohle ukubeka ingcebo, uyibekele ingcebo ekhaya ezulwini, la lithi khona izwi likaNkulunkulu akungeni masela akungeni nini. Hallelujah. Elithi izwi likaNkulunkulu asifuna umbuso kaNkulunkulu uqala nokulunga kwakhe, mase lithi izwi likaNkulunkulu konke lokho esikudingayo kuyakunezezelwa kithi. Hallelujah. Lithi la mangabe ubeka ingcebo yakhe emhlabeni, lithi nenhliziyo yakho iba kuleyo ngcebo ezibekele wena emhlabeni, kanti uma uzibekela ingcebo yakho uzibekela ingcebo yakhe ekhaya ezulwini akungeni masele ezulwini. Hallelujah. Siyadinga konke lokho esikubonayo bazalwane emhlabeni ngoba kungamafruit ethu ukuthi simkhonzile uNkulunkulu, kodwa inhliziyo zethu mazingahlali ezintweni eziphathekayo. Inhliziyo zethu azifuna uNkulunkulu. Hallelujah. Asifuna uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Izinto zethu zingaconcentrate ezintweni eziphathekayo ngoba kungena amasela afika fohla ntshontshe. Hallelujah. Kanti mawuzibekela ingcebo ezulwini akungeni masela bazalwane, abekho backdoor ekhaya ezulwini. Ukhona ifront ekhaya ezulwini awungeni ngamawindi. Lithi izwi likaNkulunkulu ningazibekeli ingcebo. Hallelujah. Lento yokuthi ukhonza uNkulunkulu kodwa ubheka izinto uzosala kulesi sikhathi esikusona ngoba uSathane ulwa nazo lezi zinto uNkulunkulu asiphezona ezingamafruit okumkhonza uNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu wethu ufuna singazibheki lezi zinto. Ufuna uNkulunkulu amehlo ethu siwaphakamisele kuye, siwaphakamisele ezintabeni. Elithi iBhayibheli usizo lethu kuJehova okuyena owenzile izulu nomhlaba. Hallelujah. Asingathatha amehlo ethu bazalwane siwafocusise ezintweni eziphelayo, ezintweni ezidlulayo, ezintweni ezizophelelwa isikhathi. Khona into engadluli, khona into engaphelelwa isikhathi. Izwi likaNkulunkulu engadluli engaphelelwa isikhathi. Yilona lodwa elimile ukuthi phakathi. Hallelujah. Ake sifunele uNkulunkulu bazalwane. Ake singajahi izintokazi kaNkulunkulu sibe singekho kuNkulunkulu. Singekho na kwiposition. Kodwa sitholakala sijaha uyintozi kaNkulunkulu sifune decent dirty. Singamfuni umnikazi walezi zinto. Kanti kube besifuna umnikazi walezi zinto konke lokhu bezonezezelwa kithi. Hallelujah. Singazibekeli bazalwane ingcebo yethu emhlabeni. Nakuba ngabe siyadinga lokuya nalokuya
kodwa uNkulunkulu mayesinikile inhliziyo zethu mazingabambeleli kulezo zinto. Inhliziyo zethu ngoba sigcina sesiphakama siphakamela uNkulunkulu ngento engapheli ishabalale noma yinini, kodwa ikhona into engashabalali. Ikhona into engashabalali ezikaNkulunkulu. Iyona ke uNkulunkulu masingazibekeli bazalwane. Ingcebo yethu asingazibekeli yona leyo. Uthi kungena amaseke afika afohla ntshontshe. Ziyantshontsha into zethu. Kodwa khona lento engeke izintshontshe kuwena. Yilokuthemba uNkulunkulu, yilokumkhola uNkulunkulu. Umkhola ngazi ukuthi ayisekho enye into oyibonayo vele emhlabeni vele akufanele ibe khona. Khonza nje uNkulunkulu angazi ukuthi uyaqala ukumkhonza uNkulunkulu. Kuvuke nalo lathando lokuqala abazalwane lokuthanda uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho, uthanda iNkosi, izimo ziyakushaya zikushayi, uvela ubona uNkulunkulu ephakathi. Ngoba bazalwane ezinye izinto sibanjwa ngazo lezi zinto esizithandayo esizifunayo. Uthola ukuthi seziyashayeka sesincike kuzona sesibheke zona. Abanye bahlale ngisho emakhaya bangezi uzokhonza uNkulunkulu ngoba ethi 1 no 3 wamunakele, kanti kube buvele wabheka uNkulunkulu. Ngoba uyena uNkulunkulu ozolungisa lo 1 no 2 no 3 wakho ongalungi. Uma wena uzokhetha ukuhlala uthi hayi awuze endlini kaNkulunkulu uzolungisela ubani. Ngoba ithemba lethu bazalwane alikho kuthina likuNkulunkulu. Sithemba uNkulunkulu ngakho konke bazalwane, sithemba uNkulunkulu. Siba bazalwane abazoba nje nesimilo, sibe necharacter kaNkulunkulu bazalwane. Ngithandile intshumayelo yaSunday baba mawukhuluma ngecharacter. Umuntu ukuthi akabe necharacter yobuzalwane, ngoba icharacter ivulela iminyango. Ungasakwazanga ukushumayela, ungasakwazanga ukuthandaza, kodwa icharacter yokuthi wena umntwana kaNkulunkulu uyamlalela uNkulunkulu ikwenzela izinto eziningi bazalwane. Umthandazo wami ubusho njalo baba before sizongena kwiprayer ukuthi Nkosi build my character. Ngiyacela Nkosi ukuthi ubuild icharacter yami, ngoba akusizi ukuthi ngishumayele kakhulu, akusizi ukuthi uthandaze kakhulu, kodwa kutholakala ukuthi character uhlaza ceke. Haleluya. uNkulunkulu angazi ukuthi angasisiza abazalwane singazibheki izinto eziningi, sivele sibheke yena, sifune yena uNkulunkulu yena yedwa eyinkosi yamakhosi egameni lika Jesu. Yes Lord. Amen.